Siyabingelela konke amagumbi amanye omhlaba sisithi abantu mabaphile baphephe njalo kuzindawo zonke. Okokuqala engiza ngakho namhlanje, ngifuna ukuqondisa abantu bazwisise, bangalahleki. Isikhathi sethu sokusebenza siqala ngo-9 ekuseni, hhayi before 9. Nginalo ithemba abantu bazwe kahle. Bese sibuya-ke endabeni yesivumelwano. Kulaba abantu abasuka umuntu ezosizwa angenayo imali. Siyabe sifake isivumelwano kuyo yonke into esisuka siyikhulumele isivumelwano senziwe. Ngiyathokoza kulokho bantu bakithi. Lokho angikhulumele kwindaba ze-casting. I-casting ingu-2.5 inkanyiso yayo, and then ithatha u-6 hours ukwenziwa. Engizothanda ukuthi abantu bakuqondisise futhi bazwe. Ingoba phela uthola kunabanye abantu phambi kwakho. Kunjalo-ke siyasifakela siqede senze umsebenzi lo siqede walaba bantu bathole bephambi kwakho. Bese sizongena kuwe nawe sikusize mhlobo wami. Ngisebenza ngingedwa, anginaye umuntu engisebenza naye. Kuyasetshenzwa kulo msebenzi bantu bakithi. Kwesinye isikhathi ngiphuma ngigula ngingasazizwa kahle ngoba ngithatha isikhathi eside ngingalali. Kuyadinga ukuthi umzimba uthole ukuphumula nawo kwesikhashana, futhi sengiyoqhubeka ukwenza imisebenzi. Akekho oyosala engasizwanga. Wonke umuntu abekhipha inkanyiso yakhe uyasizwa uma kufika isikhathi sakhe. Simsize izinto zivuleke, siqhubeke futhi sisize abanye. Njengoba ngangitshilo bantu bakithi, inkanyiso ingu-2.5 ye-casting. Bese ngisithi njalo uma ngabe umuntu eno-5 US dollars, 5 US dollars ngiyawadinga, ama-5 US dollars ahlangene. Kuye kwesinye isikhathi abuye aphele kumphopha ukuthi ngithi ukugijima ngiwadinge, ngoba i-5 US dollar ngikwazi ukukhastela abantu abangu-5 ngayo. Ingakho mhlobo wami uma ngabe une-5 US dollars ehlangene, ungithinte, ngiyabuya ngiyitshintshe ngikunikeze amarandi. Angiyithathi kuphela, ngiyakunikeza amarandi nanthatha i-5 US dollars ngoba ngiyisebenzisa kakhulu endabeni ze-casting. Uma ngabe ufuna umsebenzi we-casting ungu-2.5 inkanyiso yayo, ngemva kokubana masesiqedile-ke sesithatha u-10% kuleyo mali esiyabe siyenzile. Nginalo ithemba abantu bayangizwa kahle. Bese ngilandela endabeni yamagundwane. Kunabantu ozothi ngiyawafuna, ngifuna ukuwathenga. Angiwathengisi, ayahayishwa bantu bakithi. Ngiyawahayisa, uyawahaya usebenze ngeviki ngeviki bese sibhadalana esivumelana ngakho. Inkanyiso yokuqhasha amagundwane ingu-2,000 manje. Uhambe usebenze, impumelelo ibe khona. Ukhona nomuthi wokubhema we-gambling, wona ungu-800 inkanyiso yayo. Uyakwazi ukuphophisa amanamba. Kube khona amafutha asebenza uma uya ekhasino. Siyakutshela ukubana owasebenzisa kanjani, abantu bazwisise kahle. Ngitshela loyo umuntu onguye osuka esewathengile. Angitsheli nje umuntu nje ubuye ezobuza. Kunabantu abathanda ukubona bachithe isikhathi. Angixoxi mina, xoxa nomuntu engisebenza naye kakhulu. Angifuni imibuzo ozobe uzombuza yona kukathi usizo awulufuni.
ufuna ukuphatha nje i-information, kanti leyo information noma ungayiphatha ayisoze kusebenzela ngoba umnikazi womsebenzi yimi. Nala abantu bayangizwisisa kahle. Bese nabantu umuze umuntu ekhathi njengoba ngangilayezelwe kuwe ngasuka ngahamba komunye umuntu, imali yami imoshakele. Lowo muntu angilayezela kuwe yena uphumelele uthi wasizwa nguwe, mina ngasuka ngahamba komunye umuntu leso sikhathi sengitshele ukuthi ngibuye kuwe, usuzongitshela ukuthi wadlelwa imali. Lokho mina ukuthi wadlelwa imali akusomlando wami ngoba ngisuka ngayisimi mina engisuka ngidle imali yakho. Mina eyami imisebenzi noma ngabe kwesinye isikhathi kuyenzeka ngithathe isikhathi eside, ngiyamsiza umuntu. Okudingakalayo ukubekezela. Kubekezela kuyayizala inkosi. Angifuni umuntu ongiphazamisayo uma ngabe ngisenza imisebenzi yabantu. Dinga umuntu, umngani wakho ozoxoxa naye ngoba mina angisomngani womuntu, ngumelaphi wendabuko, ngisuke ngenza imisebenzi yabantu. Nalo ithemba abantu bangizwa kahle, ngibeke yanaba kahle indaba. Casting ithatha 6 hours, inkanyiso yayo ingu-2.5. Inamba yami 0832066954 iyo inamba ongithola kuyo ku-WhatsApp nakuma-calls. Uma ngabe ungithumela i-WhatsApp ufuna usizo, uyasho igama lakho nesibongo sakho, uthumele isithombe sakho, ubeke udaba lwakho ukuthi yini into oyifunayo. Siqhubeka ngomsebenzi, sisebenze. Abantu baningi, isikhathi sokugxila kakhulu ecingweni anginaso. Isikhathi enginaso esiningi isikhathi sokubona ngiyenze imisebenzi ngoba bakhona abanye abantu abangakwazi ukubekezela, abazitshela ukuthi bona banenhliziyo ezincane. Kuyaphazamisa umsebenzi khona lokhuya. Ingakho-ke into ebalulekile ukubekezela ngoba nami inhliziyo ende uma ngisenza umsebenzi womuntu nginayo. Bese sikhuluma, ikhona intebe ethwebula imali. Intebe ethwebula imali ikhona, kodwa inkanyiso yayo isibuyele ku-2.5. Nalo ithemba abantu bayangizwisisa kahle. Ikhona imithi yokugeza isinyama. Uma ngabe unesinyama, nawo umuthi okugeza ibhadi. Kube khona futhi nomuthi wabantu abafuna umsebenzi. Ukhona umuthi wokubamba abathakathi, umthakathi evuke emile emzini wakho. Nalo ithemba kwenye ividiyo uma ungayilandela uzongizwa ngakuchaza ngawo kabanzi. Nalo ithemba abantu bayazwisisa. Loya umuthi webox lemali usukhona abantu bakithi. Umuthi webox lemali usukhona ungu-4.5 inkanyiso yayo. Lukhona uphondo lemali, inkanyiso yophondo lemali nayo ingu-2.5. Nalo ithemba abantu bayangizwisisa. Bese silandela futhi ukuze imali ikuthande, wena oyesaba izinto uthi ikuthwala. Sinazo inhlanga zokugcabela egazini ukwazi ukuthi imali ikuthande. Uma ngabe ugembula ungabambi imali, siyakugcabela inhlanga zikhona, sesicabela egazini. Uma ngabe ufuna ukukhushulelwa umholo, sinawo umuthi wokugeza, sinawo izinhlanga zokucabela egazini futhi ukukhushulelwe umholo. Bese siba naye-ke umuthi esibiza ukuthi uhola kabili, okwazi ukuthi umlungu ethi maye kufakele imali yakho, thola sekuholisa okwesibili futhi. And lokho ngifuna ukuchaza ukuthi ungethuki ukuthi mhlawumbe umlungu uzokubona ukuthi uholise kabili ngokuya kwesikhathi. Akaboni lutho, uyadideka nje ethola ukuthi hhayi ukuholisile, ebuye ekhohlwe ukuthi kakuholisa, akuthathe umuntu ngathi kakuholisanga akufakele futhi imali. Leya nto ayihlukumezi bantu bakithi. Abantu nalithemba bayakubuza ukuthi bathi if uma ngingabona umlungu uzongithini, uzongixosha umsebenzi.
cha akubonakali. Nalo ithemba abantu bazwe kahle, hola kabili ungu-1.8, usukhipha ngo-1.8, nginalo ithemba abantu bayangizwisisa kahle. Ngisithi philani konke amagumbi amane omhlaba, ngingandi ngamazwi. Ngikhulumile ngithi khona uphondo lemali, khona ibox lemali, money casting, kube khona nenhlanga zokugcabela egasini. Wena odlala ikhasino, odlala ibhola ungawini, ngoba umuntu kumele ehlale egasini. Uthola ukuthi nje into zakho asihambi kahle, awuwini, abanye abantwana bayawina. Ingathi ngoba igazi lakho lingcolile, isichitho singaphakathi kwamzimba wakho. Nalo ithemba abantu bayangizwisisa kahle. Kulokho-ke siyakwazi ukuthi sikuhlambulule, sikulungisele izinto zakho, amaphupho akho abe mahle, ahlambuluke. Niphile konke amagumbi amane omhlaba. Engudlozi lo okhulumayo, 083 2066 954.